Yo. Hayi njalo ajike manje. Right, so namhlanje we're going to be deciding a lot of things, ne? Izinto eziningi kulezinto esobe sizenza. It will also determine ukuthi how far I go in terms of the exposure of ezinye izinto. You must also know ukuthi kuzo zonke izinto esizenzayo sizenza ngoba sikuba nezingane zabantu ezidlula kuleyo. That is why you will notice ukuthi kuyo yonke into video okanye yonke into eqoshiwe engiyiqophayo ngihlale nginika abantu ithuba lokuthi bahube nami, ikakhulukazi abantu abadlula kuyona leyo nto, ikakhulukazi abantu asebedlulile kuyo, nabanye lento ephenduke lento ekuthiwa ingwiji code. Ubona kunemndeni bafethu engenazi impendulo ukuthi bazoyikhipha kanjani obishini. Kunemndeni futhi ezifake bona obishini ngokuthi ba-isolate ingane yabo, bakhiphe ingane emsamo, kanti yona ngane enamandla ukuthi ihube emsamo, bese bahlangane nabantu beze benze orawundi, benze amabhokisi, befuna ukufaka igogwana, belokhe baba yilima-ke kodwa ngento eyodwa, ngoba bonke mabekhuluma, hayi uzekhaya usitshele phela uma ungasekhaya, usitshele nani. Come on man bafethu, that's the most stupidest thing you can ever say to me. And lento yokuthi njalo nje mawuba khona umuntu onamandla ekhaya kumele afe ngengozi yemoto, kumele afe ngento engalungile, kumele afele kude nasekhaya. Come on bafethu, we are not stupid. Yabo ma-red flags wonke nawo, hayi ngani uyabhuda usicelela into ethelele nani, wake up bafethu. Yabo kunemndeni futhi ekuyiyona ebulala ingane yabo, ithambo labo, bese bayaxakeka, bakhohlwe ukuthi bazele, bakhohlwe ukuthi nalenzalo yalezi ngane lezi abayisele ngeke izilunga indaba yayo, bengadlulanga lapha kuleya ndaba yayo. That is the reason why yohlezi ubizwa ngithi mina kuwe ngokunye hamba ubuze emsamo wakho. That is the reason why yohlala ungizwa ngithi mina kuwe ukujula kolwazi lakho nasekhaya kimi, ikakhulukazi ngento yabantu abadala. Umnombo wakho uyasitshela ukuthi uhamba ufike kuphi. Yayizwa loo nto, awuyicabange nawe wedwa. Think about it. In your lineage, kwabantu bakini bangaka abantu abafana nawe kade benza le nto abacabanga nje ngawe, baney'nhliziyo ezinhle noma ney'nhliziyo ezimbi njenganawe. Think about it, yabona? Ngoba yibo abantu bokuthi ekumele uzame ukuthi ukube nabo, ucele into eyinhlanhla nempumelelo nentethelelo kulabo bantu. Hayi ukuthi asibulaleni umfowethu, hayi ukuthi asibulaleni udadewethu, asibulaleni unkosikazi abhuti, asibulaleni ubhuti ukuthi siphakame. Ngeke nize niphakame emsamo ngokubulala umuntu, niyadingiswa. I'm busy namhlanje, so from tomorrow ngizwile ne kunabantu abade belokho besibhalela la ne. So usually I run some specials there for you guys, so but I'm more worried about the consulting. Let's consult first before sikhulume le ndawo. It's very easy for me ukuthi mina ngihlale ngikhiphele izinto zokulapha ngiyisuse zikhona, but let's consult sikhulume le ndaba siqede.